Bafethu, nginibingelele nginamukele kuyona YouTube channel yethu enehlonzi kakhulu, Siyapdate TV. Ubingelela uyena uSandra Nyembe, ungambiza uMasolution nothando. Bafethu, nani niyazi ukuthi angilutho ngaphandle kwenu, ingakho ngihlezi ngizithoba phambi kwamehlenu. Ngithi bafethu, ngiyanicela, ngiyaninxusa, ngicela ukuthi ningeseke. Ngicela nje uma ungaka-subscribe uyifake i-support, ucindezele lelo button elibomvu elibhalwe subscribe, uphinde upresse nebell uma ngabe ufuna ifoni yakho ikunotifye noma ngabe inini uma ngi-upload ividiyo lapha ku-YouTube. Kodwa ngaphandle kokuchitha isikhathi sakho, masingene shiyo odabeni namhlanje olume kanje. Isilomo sikaMaskandi saduma kakhulu ngengoma ethi Daliso Ungaze Ungishiye, uMzukulu, uyakhala ngokungaklonyeliswa uma ngabe athathe-ke umhlanganiso, bese ephetha ngokuthi uzohoxa ekungeneleni imincintiswano-ke yama-South African Voluntary-ke Awards. Umzukulu-ke uthe-ke ngeke salibambe iqhaza kuma-South African Voluntary Award ngenxa yokuthi usexhatshazwe kakhulu abagqugquzeli bemincintiswano. Uthi-ke wafike wawina indondo ye-Best Song of the Year kuMantshontsho kaMaskandi Awards nakwiKhuphuka Nezakho Maskandi Awards, kodwa akangathola lutho-ke. Uthi-ke kuyamdumaza lokhu ngoba ufike agqugquzela abalandeli bakhe ukuthi bavote, ekugcineni awine kodwa anganikezwa ndondo. Bafethu, angazi noma lento yenzeka kuMzukulu ilungile yini, kodwa ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho wena ukuthi ngabe uthini ngalolu daba, njengoba uMzukulu ekhala ngokuthi-ke yena uhlezi anqoba, esikhundleni sokuthi athole ama-award-ke, kodwa bese-ke engaklonyeliswa ngalutho, njengoba beqhathiwe nanjoko kuma-South African Voluntary Award, uphinde wawunqoba futhi-ke umhlanganiso, kodwa-ke akangathola ndondo. Ingake sephethe ngokuthi uyahoxa. Ngicela wehlele laphana ngezansi ku-comment section, ufike ushiye umbono wakho ukuthi ngabe wena uthini ngalolu daba. Okwami kosuku ngikuvala khona la, ngithi ngiphuma kanje, thanda kakhulu.